Mukelo wamamuhle nongimthandayo mangibingelele kuphi na kuphi obukele khona Umhlahlo Wesimo Sezulu ngalesi sikhathi la kumzansi wethu channel 163 izindaba zethu asubheke mbukwethu umi kanjani ngokusho kwabo South African Weather Service enhlana sezantsi kwelehla khulu esilakhela ubheke nje imboze ngamafizulu kusuka endaweni esentshonalanga yezwe ungena endaweni ezimaphakathi wamanje ufika endaweni esempumalanga yezwe kanjalo nasendaweni esiphakeme kwelihle kakhulu esilakhele mbukeli naku Umhlahlo wakho Wesimo Sezulu ngokumakwazo ifundazwe ngiyabheka ukuthi limi kanjani Eastern Cape mbukeli lindela sobe nibozile ngempela izulu amaze ukushisa phakathi kwakhe lapha u50 sofika ku33 ma alwa not emthatha kuyi lapha u14 no30 zobe nibozile izulu kunomoya ovunguzayo kulezo ndawo emthatha obheke nje kusasa mbukeli mokhona Free State akhona manguthi ugcolo ukuthi nibozile ngempela izulu amaze ngakho kushisa ku14 akuyi lapha u16 no33 welcome akuyi lapha u17 no33 uhamba kwalo usuku namathupa izivulo zwalindela endaweni kusifundazwe salapha eFree State obheke nje kusasa mawukhona phana Western Cape nakhona mbukeli nibozile ngempela izulu ngaphandle nje kwendawo esikhona phana kuvusile amaze ukushisa kuyi lapha u18 no40 liyashisa mbukeli izulu mali njalo siza mbukelo wamamuhle nongimthanda uphuza amanzi ukuze ukwazi uvikeleka elangeni obheke nje Northern Cape nakhona liyashisa mbukeli izulu ko Upington ngaye lapha u25 sofika ku40 obheke nje makhona phana ku-Alexander Bay akuyi lapha u18 sofika ku26 kunomoya ovunguzayo kulezo zindawo obheke nje kusasa makhona mbukeli lapha North West nakhona lindela mbukuthi nimbozile ngempela izulu kodwa sikamaze ukushisa kuyi lapha u20 no35 Freiburg akuyi lapha u18 no35 nakhona ke kunamathuba ezivulo zwalindela uhamba kwalo usuku obheke nje kusasa makhona mbukeli la eGauteng mankusho nakho ukuthi namathuba ezivulo zwalindela uhamba kwalo usuku amaze ukushisa eVerneging akuyi lapha u15 no30 Springs akuyi lapha u18 no28 ePitoli akuyi lapha u16 no30 ngiyabheka silimi kanjani izulu kusasa makhona eLimpopo nakhona lindela mbukuthi limbozile izulu kunamathuba ezivulo zwalindela koThohoyandwe amaze ukushisa zobe kuye u19 no27 Phulukwane akuye u16 napha u26 nakhona namathuba ezivulo zwalindela kanti kusasa bawuhambela lapha eMpumalanga lindela nakhona ukuthi zobe limbozile izulu namathuba ezivulo zwalindela koEmelo amaze ukushisa zobe kuye u14 no26 Mbombela limbozile amaze ukushisa kuye lapha u18 no27 nakhona ke kunomoya ovunguzayo obheke nje kusasa makhona kwaZulu Natal lindela mbukeli nakhona kunomoya ovunguzayo esifundazweni namathuba ezivulo zwalindela amaze ukushisa eFryhead akuye lapha u13 no27 noPhongolo akuye u15 no29 Newcastle akuye lapha u13 no28 mina ngithi kini nonke emakhaya Nkosithela umusa